Angibingelele mbukeli weNtuzuma TV. Kuhlezi kuyinjabulo ukuthi sibe nawe njalo mekumsomluko ekseni kuhlelo lwethu iMonday Motivation. Umshumayeli Dlamini lo. Bengicela ukuthi ngike ngikhulume nawe wena osebenzayo. Ngisho ngabe kuthiwa wenza luphi uhlobo lomsebenzi, ngicela nje ukungiphindlebe kafushane ekseni. Uma sivuka ekseni sonke, sivukela izathu ezingafani. Abanye bavuka ngoba befuna imali, abanye bavuka ngoba nakho befuna istatus emphakathini, ukuhlonishwa. Abanye bavuka ngoba nakho befuna ukusiza umphakathi. Abanye bavuka ngoba nakho befuna ukuveza amakhono abo nolwazi lwabo. Impela asivukeli izathu ezifanayo, kodwa iqiniso lithi kumele sivukile saye emsebenzini. Uma sibheka izwi lenkosi, sithola ukuthi liyasikhuthaza ukuba sambeni siyosebenza. Uma sibona incwadi yabaseThesalonika yesibili uchapter 3 verse 10, sibona umpostoli Paul ebhala kanje: ngokuba nalapho sisekini saniyala ngalokhu ukuthi uma umuntu ethanda ukusebenza makangadli. Lapha sikhuthazwa ngokubaluleka kokusebenza. Sikhuthazwa ukuthi umsebenzi uyisibusiso, futhi umsebenzi iyona ndlela ebekwe uNkulunkulu ukuba sikwazi ukubeka iplate etafuleni, sondle abantwana bethu nemindeni yethu kanye nezihlobo zethu. Ngaphandle komsebenzi ikati lilala eziko. Lokho kusho ukuthi ke kumele sisebenze ngokuzikhandla, ngokuzithoba, siuthanda umsebenzi ngoba umsebenzi uvela kuNkulunkulu. Nawa amaphuzu engicela ukupha wona nje amahlanu angasiza ukuba uthande, ukhuthale ukuya emsebenzini njengoba luqala usuku liqala nesonto. Ake sibambe lokhu kafushane. Number 1, work with your supervisor to set reasonable but inspiring goals. Make a list of things you want to improve. Don't be afraid to ask for support. Stay present. Always be thankful to God for the job. It is a gift from Him. Bese sishilo ukuthi umsebenzi uyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Ngakho ke ziphe ithuba njalo lokuthi umbonge ngalokho akuphe khona. Ungakubukeli phansi. Lokho okwenzayo kukhulu uma kusiza umndeni wakho. Angibonge kakhulu ukuthi uphinde ungephindlebe. Asiphinde sibonane futhi. Tuzuma TV, we inspire.